Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohloze kusihlwa nje. Never I was with Nandi. It was lots of laughter. I'm really saddened. She's made her mark. She was a good actor and very supportive. Usedlulile emhlabeni obe umlungisi weqephu ze-television nemidlalo yeshashalazi uNandi Nyembe ubese neminyaka engama-75 ubudala. She would have welcomed the initiative of a national dialogue as a step towards strengthening social cohesion. Umakade bona we-ANC udokotela uNaledi Pandor wethule isifundo ngenqalabutho yaleli qembu uGertrude Shope njengoba bezobehlanganisa iminyaka eyikhulu kulenyanga uShope. We ask the public to please be very cautious, be vigilant out there. Abacima imlilo bachithe usuku lonke bezama ukubhula umlilo wasendle ovutha ubuhanguhangu ezintabeni zaseSabi eMpumalanga. Nabo mgwazi kaDinwa zenqapheli isikhome simazinga ithimba lendaba zesizulu seliphekile angandi ngomlomo njengesiqabetho angihlali kuzona ithonto kuyisonto. Sedlulile emhlabeni obe umlingisi weqephu ze-television nemidlalo yeshashalazi uNandi Nyembe obese neminyaka engama-75 edla anhlamvana ushonele kwesinye seyibhedlela eGoli emva kokuqinwa ukugula isikhathi eside phakathi kweminye yemidlalo agqama kakhulu kuyona kubalwa iZone 14 iSoul City kanye neminye eminingi. Umndeni wakwaNyembe waziswe ngokwedlula kwakhe emhlabeni ulungiselela ukuyembona esibhedlela. What is it like to come to work? It's wonderful actually. uNandi Nyembe ubese neminyaka eminingi kakhulu edlala izindawo ezahlukene emidlalweni ye-television kanye neyeshashalazi. Waduma kakhulu emidlalweni yokubalwa kuyo iSoul City, Isibaya, iYizo kanye neminye eminingi. Abomndeni bamchaze njengoba eyinsika yekhaya. Abanye abekade besondelene kakhulu naye kwezokulingisa bamchaze njengomuntu obehlonipha ethanda kakhulu nomsebenzi wakhe. I was with Nandi. It was lots of laughter. I'm really saddened. She's made her mark. She was a good actor and very supportive. And one of her passion was teaching children in Sitembiso how to act. Not for any pay, but just because she cared. She was that kind of woman. Umnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko uchaze uNandi Nyembe njengomlingisi oyohlale eyigugu. South Africa bows its head in sorrow, but also lifts its eyes in honor of the life she lived so powerfully. South Africa will never forget Mam Nandi Nyembe, a woman who carried, lifted, and shaped the soul of the nation through her art. Abomndeni wakwaNyembe bathi awakaphothulwa amalungiselelo omncwabo. Umholi we-EFF uJulius Malema wethule inkulumo ekhethekile phambi kwamalungu eNigerian Bar Association nalapho eduse khona bezomthetho njengabavikeli bobulungiswa. uMalema utshele ithunywa ukuthi nakuba ishoshovu ilwela inkululeko emgwaqeni kodwa uphiko lwezomthetho liqinisekisa ukuhlonishwa kwezimiso zentando yeningi futhi lulwa ngokungakhathali lulwela labo abangakwazi ukuyivikela einkantolo. I imagine it was not an easy for a group of members of the law profession to reach consensus on who will address them, because your profession by nature is one of robust debate and contestation. So I understand here today. I stand here today proud because I know I'm a product of a robust debate and agreement by people who find it difficult to agree amongst themselves. Comrades and friends, the link between the legal profession and the cause for liberation cannot be separated. Because just like us, you are instruments of justice. While we wage our battle for freedom in the picket lines, through activism, protest, and participation in governance, it is you, the members of the legal profession, who interpret the laws we make, who practice the justice we seek to achieve, and who fight tirelessly for those who cannot defend themselves in the courts of law.
Makade bona we-ANC udokotela uNaledi Pandor uthi sekuyisikhathi sokuthi leli qembu libhekisisa abaholi beyinhlakazalo ngaphambi kokuba libafake ezikhundleni. uPandor ubekhuluma njengoba bekukhunjulwa lo wayisishoshovu se-ANC uGertrude Shophe noma ngabe uhlanganisa iminyaka eyikhulu kulenyanga ukuba usadla anhlamvana. Makade bona we-ANC udokotela uNaledi Pandor uthi leli qembu kufanele manje livuke emaqandeni. The African National Congress and its Women League and Youth League require selfless, committed leaders. Bekhuluma njengoba bekukhunjulwa uShophe nongabe uhlanganisa iminyaka eyikhulu ubudala kulenyanga ubusaphila. uPandor uthi iANC ayikalahlekelwa yikho konke uma nje ingabuyela kokwayenza yabalapha ekhona njengamanje. It is possible, comrades, to restore our lost glory. And we have lost our glory. Let's not pretend about it. We have lost it. The people are looking at us with disdain. The people are looking at us with horror and shame. Dokotela ukholelwe ekutheni ukuba uShophe usaphila ngabe uyamukelile ingxoxo emayelana nezwe nokuyingxoxo ebizwa nge-National Dialogue. She would have welcomed the initiative of a national dialogue as a step towards strengthening social cohesion and as a platform for creating a foundation for unity of purpose. Uphiko lwabesifazane ku-ANC lufunge lwagomela ekutheni lizokumela okwalwelwa amaqhawe omzabalaza afana naye uShophe noma ngabe kunaziphi ingqinamba. So you are all welcome. Uphiko liphenya amacala akhethekile selivundulula inhlangano engaphezulu kwezine ezikhwabanisa amathende esibhedlela ithembisa. Lolu phenyo lwenzeka ngemva kokuthi uBabita Deokaran edalula inkohlakalo eyenzeka esibhedlela kanti namhlanje kuphela iminyaka emine abulawa uDeokaran ngemva kokuveza obala ukusetshenziswa ngokungemthetho kwemali yabakhokhintela. uBabita Deokaran ukhunjulwe njengesisebenzi sikahulumeni singayishanga indiva indaba yenkohlakalo nokhwabanisa. uDeokaran wadutshulwa washona ngaphandle komuzi wakhe ngoNcwaba ngo-2021 ngabalisa ababeqashiwe ngemizamo yokumvala umlomo. Sad thing is that they wanted her silenced so badly that they didn't hire one hitman or two hitmen. It took 6 hitmen to bring her down. uDeokaran wabeka obala izinkampani ezazithola amathenda ngokungemthetho esibhedlela sasethembisa. Why things have taken as long as they have is anybody's guess. But it's common cause with cases in this country for it to be dragged along up until such time that something new replaces it and the headlines change. Uphiko liphenya amacala akhethekile lithole inkohlakalo nokukhwabanisa eminyangweni wezempilo. We have found that there are actually more than 4 syndicates that are operating there. And some of those who are in those syndicates, some of them have been arrested. They're in jail as we speak. And we are continuing to work with the South African Police Service, in particular the Hawks, to ensure that they face the might of the law. Umndeni kaDeokaran uthi yize ngasekho emhlabeni kodwa isibindi sakhe angeke basilibale. Abacima imililo basebenza ngokuyikhandla ukuzama ukubhula umlilo wequbula esabi eMpumalanga yize kubika ukuthi kuseneyindawo ezibonakala iqhubeka nokuthungeleka. Isangoma zezulu seyikhiphe isixwayiso samathuba phezulu omlilo wequbula efundazweni ezehlukene. Ithimba labacima imililo lichithe usuku lonke lizama ukubhula umlilo wequbula ezintabeni zaseSebi. Lamalanga ababhebezelwa umoya namandla kanye nokuthi lena yindawo eyomile kakhulu. Kusenjalo sekujutshweni ethimbe lahamba ngendize enophephela emhlane ukuze lisize imizamo yokubhula umlilo. Kanti imbangela yomlilo ayikaziwa. We had 6 fires for yesterday. Currently there's still one that is active in the Sabi area. We've got air support as well as two helicopters assisting there, and we ask the public to please be very cautious, be vigilant out there. Currently no burning permits are issued within the Mpumalanga and Lowveld area, as well as there's been a warning posted by South African Weather Services, and currently we can't ascertain what the size of the fires are due to the ongoing active fires. Still, we will size it up and give a report afterwards. There's also investigation that will take
take place with regards to what the cause of this fire is. Kunxuswa abashayeli ukuba bashayele ngokucophelela njengoba intuthu isabalele ezindaweni ezahlukene zalapha. Mbukele sathi qoye itolo kanti uma besibuya sizophathela udaba oluthini. Ngeke ngikwazi ukuyeka ngoba abantwana ngiyodlani mina. Owengamele zemali kanye nokuthuthuthwa komnotho esifundazweni iGauteng uLebogang Mayile usihlabe wasihlikiza isigameko esenzeke eOrange Farm eGoli njengoba kunesitolo esithungelwe ngomlilo. Asikubingela sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi usedlulele emhlabeni obomlingisi weqephu ze-television nemidlalo yeshashalazi uNandi Nyembe ubese neminyaka engama-75 ubudala. Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma siqeda nje ukuyisakaza bathi DL bethu bazoyifaka. Umsolwa wesine ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyi wamthokozisa Maphisa kulindeleke ukuthi aqhubeke nemizamo yakhe yokuthi khoxiswa amacala athweswe wona uma icala liqhubeka kusasa. Lokho kuzemva kokuthi labanye abasolwa beyilaxazile imizamo yokuthi amacala ababhekene nawo achithwe. I have made a decision, a conscious decision, that I'll proceed on the 18th with my application. Yilokho kuguqule izinto emzamweni olandelayo ukuthi kuhoxiswe amacala. Umbuso okholwa ukuthi umsola wesine wengaphandle kwendlu ngosuku okwabulwa ngalo uSenzo Meyiwa. I'm going to request you, Brigadier, to refer to the evidence of persons or witnesses who have already testified before court. In this court, now, is there evidence on record? No, but my lord, I was not sitting in court. I mean, on record, Brigadier. I'm sorry that I had to interrupt you. My question, so that you understand it very well, is there evidence on record since the inception of this trial, placing the accused, that is accused number 4, at the crime scene where this incident occurred? Is there evidence to that effect? My lord, I didn't sit through the proceedings, so I will not be able to explain the evidence that was led by experts and the witnesses that came to testify, so that will be difficult. I can only refer to what I wanted to refer to insofar as the evidence that link accused number 4 in the commission of this offense. Ongoti bezomthetho bathi umsola wesine ufuna ukwazi ukuthi ingaba likho icala bekwelona na. Now, in order to be successful in such an application, the accused will have to show that there is no evidence that he has to answer to, and no credible evidence, and that the strength of the state's evidence against him in the matter is of such a weak nature that the only result that could come from him having to testify and present his case is that he will be incriminating himself. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athungatha umshayeli weloli okukholakala ukuthi uyabandakanyeka engozini edlule nabantu abane emgwaqeni othela wayeka u-N3 eBergville. Kubikwa ukuthi umshayeli weloli ugcwele amathafa emva kokushayisana netekisi. Izikhulu zithi iloli lihudula itekisi kwashona abane endaweni yesigameko kwathi abayisithupha baphuthunyiswe izibhedlela ezehlukene. Okhulumele zemgwaqo uSindi Msimangu uthi umshayeli ongokudabuka eSwatini uvele wathi inyawo zami ngibelithini. Udriver wetruck obanga ingozi eyenzeke izolo lapha eMnambithi la kushone khona abantu abane namanje bengakatholakali ubaleke izolo nje kwisini wangatholakala. Sizamile ukuthola inkampani ukuthi isinike nje imininingwane yakhe sibone nokuthi angatholakala kuphi. Basinikile ke ukuthi wase Swaziland futhi ke uze ngokumsebenzi la. Nayo ke inkampani bizama ke ukumthinta kwi-cellphone yakhe kodwa ke ubengasatholakali. Icala ke lokubulala ngokungenhloso livuliwe eSAPS. Amaphoyisa omgwaqo esifundazweni iGauteng asebophe umsolwa osolwa ngokubandakanyeka ekubanjweni inkunzi komshayeli wemoto ekhokhelwa ngebanga elihambile eEldorado Park izolo. Imbiko ithi lo mshayeli ubesuka eMondio elibangise eEldorado Park nokuyilapho ebanje khona inkunzi. The victim's vehicle was later recovered near the scene by Gauteng Traffic Police and wardens. The suspect was traced to Joseph Flats, where officers found the victim's car key in his possession. The suspect was arrested, charged, and will appear in court on Monday. As Gauteng Traffic Police, we are out to keep our roads and communities safer.
Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezomdabu ubamba imbizo kwamhlanga esifundazweni eMpumalanga ngemva kwesigameko sokushona komfundi ka-grade 8 nogwazi omunye umfundi esikoleni esenza ngakhona secondary ngesonto eledlule. Amalungu omphakathi akhathazeke ngezokuphepha ezikoleni. Izigameko zodlame ezenzeka phakathi kwabafundi, ubugebengu bezigelekeqe kanye nokusetshenziswa kwezidakamizwa ezinye zezinto ezikhathaza umphakathi wakule ndawo. Ukubulawa komfundi ka-grade 8 kwakamuva kushiya izakhamuzi eziningi ishaqekile. Most of the time, our kids have challenges that we don't know. So if we talk to our kids often, then I think maybe we can solve this thing. The solution is to form the forum maybe from other schools and the villages. Izikhulu zesifundazwe ziphawulile. We are saying they must come forward and we'll come to the school and get to the details of the matter and get those kids who need that services so that we can help them. Izakhamuzi zikhala nangongaziphathi kahle kwamaphoyisa. Izikhulu nokho zithi zizophenya ngalolu daba. Whereby the kids come to school with fully armed, and the issue of the drugs that are sold at Kwamhlanga Crossroad, how the police are responding, and they've even mentioned a person whom they mentioned by name, who in the main they believe is the one that is behind the selling of the drugs. Kusenjalo umsolwa ecaleni lokubulawa komfundi ka-grade 8 usagcinwe esitokisini ejele lezingane. Ubhekene necala lokubulala. Owengamele ezimali kanye nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eGauteng uLebugang Mayile usihlabe wasihlikiza isigameko esenzeke eOrange Farm eGoli njengoba kunesitolo esithungelwe ngomlilo. Umayile uthi lokhu kuyisithiye emzamweni yabo yokuthuthukisa umnotho wasemalokishini. Umnikazi wale ndawo eshe yangqonga uthi ugqemeke udumo lwengozi kanti wethuke kwaphela naso zwane namandla ngalesehlo. Umnikazi wesitolo esishe sangqonqa uthi lesigameko simehle ngaphezulu wathi uqale wathola izinsongo ezivela ebantwini angabazi bethi akavale lesitolo uma kungenjalo kukhona kusina kumjeqeza. Khona abantu bebesivizithele lana eshop bezobuza imibuzo usivala nini ubani onaya lana uyabona zonke nje into ezinjalo bekhuluma nabasebenzi bami la. Lamani uthi nakuba isimo sikanje kodwa ngeke akwazi ukuthi awuyeke lo msebenzi ngoba yiyona kuphela into ayisebenzayo uxosha ikati yeziko athibe umphangazane. Ngeke ngikwazi ukuyeka ngoba abantwana bayodlani ngiyodlani mina. So uma ngathola nje usizo neinsurance ilungise. Owengamele ezimali kanye nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eGauteng uthi ucela kunikwa amaphoyisa ithuba lokuthungatha lezilelesi wasihlaba wasihlikiza lesigameko. Abantu mabanika amaphoyisa ithuba lokuthi bayenze umsebenzi baphenye bakhona ukuza nesombululo. Umayile uthi bazoqhubeka basebenze ngokuzikhandla ekutheni izigameko ezifuze lezi zingande ezindaweni zasemalokishini ngoba zigcina zixosha laba abafuna ukubamba iqhaza ekufukuleni umnotho wesifundazwe. Sizoqhubeka sisebenze ngamandla sisebenzisana namaphoyisa ukwenza sure ukuthi kuba safe emalokishini. Umayile unxusa umphakathi kuleya ndawo ukuthi uzame kubeseka futhi usebenzisane nosomabhizinisi basemalokishini. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.